Insila sakasengathi. Imbonga lamulisimpi. Bathi abanosizi. Umasulwe nyemba zekho zakuhle kwegostempe yasencoma. Umlando uyasiphinda. Kuhle, ngasikosi zomqoqo impilo yesiginga. Thina sasasifungathe amakhono esandleni nobibili sishaya nokusikhala siyofika. Impilo iyafana nesikolonkolo sabantu endala ngoba bebesiphetha bezokuba siyipusha ukuze phambili. Hayi, usabantu impilo umthetho omzima. Yamakhela usuku lokumshadisa nomhlupheko yamephuca abazali. Wazwakala sethi ube umlomi ngiyawubeka esandleni sakho mina sengajoyina iqembu lamaphefumula ngamanxeba. Abasebenzi wasankonto ubeke ngathi uzohambe ziyasebenza nganikodemu ngenyobe ngiyozinqoba uyabuza ukuthi ungaphiselani ngesuhlaba manje ngokuncimisana nabanye nomhlawumbe kuphela. Mina ngingakuzibulala nesibethele kwase nisibambane tshelani mina. Ngisuke ngifuna ukufeleza mani izolo ngoba ngithe sengikade zafela. Ngoba yakena wakwazi ukuthulisa ulwandle nesivunguvungu kanye nomoya lokho kusho ukuthi abemethwalo ngizethela amandla uma nina nogcina ukuthulisela abantu bebezibalungisile. Uthe yabo ngangibheki ngithuthiwe kwathe noma ngathiwani yentani wena lijuba yashe khona impilo yakhe ethi noma ubuya kwayo ngingafanisela nesintu sodaka kodwa kusekhaya lapho. Abesebenzi basangondo basimamisele amagama azomphilisa. Yasho-ke uqinise phimisa elokuthi isikondlo yena akazimelaphi kuneloko zimkuhla ngosawoti esitondeni. Abesebenzi basangondo ngicela sihambisane. Ngoba.